Ngizwe ngithi ufundile izincwadi eziningi, uhambe emakilasini amaningi, uzinikezele ngamandla akho onke iminyaka eminingi kodwa usaphila ngendlela efanayo. Uke wazibona uzibuza ukuthi kwenzeka njani ukuthi umuntu ongalufundanga kahle afinyelele ingcebo kanti abantu abafundile, abaneziqu, abahlakaniphile, baphila ngokubhukuqela? Mina ngiyibonelo eliphilayo. Angikaze ngibe yilowo oluhlakaniphile noma olufundile. Kodwa ukuphila kwami kwashintsha kakhulu, ngokuphazima kweso, ngqondweni yami ngathola okuthile okungafundiswanga ngumuntu. Ukuthuthuka kwengqondo kubalulekile ekuguquleni konke. Ngangicabanga ukuthi kufanele ngisebenze kanzima, ngenze okuningi, ngizinikezele ngokugcwele. Kodwa ngangizizwa ngiboshwe ngokwengeziwe njengoba ngangizinikezela ngokwengeziwe. Ngaleso sikhathi ngabona ukuthi inkinga yayingeyona into engangiyenza, kodwa lokho engangikucinga ngami, ngemali nangokuphila. Inkinga yayingaphakathi kimi, engqondweni yami. Mhlawumbe uyazibuza, ukuthuthuka kwengqondo kwami kungaluguqula kanjani ukuphila kwami? Ingqondo yami yenza ngibone okwenzeka, ngiqonde izinto ngendlela ethile, ikakhulukazi lokho engikukholelwa ukuthi ngingakwazi ukukwenza. Futhi bheka lokho okukholelwa ukuthi kungenzeka, yilokho oqeda ukukwenza. Ngangiphila ngikweletha, ngangithola imali eyanele ukondla umndeni wami kuphela, futhi ngikholelwa ukuthi kunjalo, ukuphila kunzima, imali ayiweli ezulwini, abanenhlanhla kuphela abaqhubeka phambili. Kuzwakala kujwayelekile. Mangaki lawo mazwi uwaqambe engqondweni yakho unganaki? Mangaki amathuba uwacele okuhle bese umcabango wakho uthumela kodwa? Ngingathanda ukuthola imali eningi kodwa kunzima. Ngingathanda ukushintsha ukuphila kwami kodwa angazi ukuthi ngiqale kuphi. Ngingathanda ukujabula kodwa kuba sengathi into ethile ihlale iphumelele. Lama kodwa gimikhawulo engabonakali ephethwe iqondo lakho. Futhi okubuhlungu kakhulu, awukwazi ukuzibona. Kubukeka njengeqiniso elikhulu, kodwa akuyona iqiniso. Yizindlela zengqondo. Ngikutholile lokhu lapho ukuphila kwami kuqala ukushintsha. Ngangithola imali eningi, kodwa ngangizizwa ngingafanele. Kwakunjengokungathi amandla angabonakali aqhuba konke emuva, ebhidliza ngokuthula yonke intuthuko. Ngesikhathi esithile ngacabanga ukuthi kukhona okuphosakele kimi. Kodwa akukho lutho oluphosakele kimi. Kukhona okuphosakele ekuhleleni kwengqondo yami. Ungaba nombono omuhle, ukwenze izitatimende nsuku zonke, unamathisele imisho ekhuthazayo efrijini. Kodwa uma ngaphakathi kukhona uhlelo olungaziwa oluthi imali iyacindezela, impumelelo iyona yabambalwa, awukabi kahle cinga ukuthi yini ezobe yenzeka. Uzoqhubeka uhlale ukhona lapho, ngisho noma uzinikezele kakhulu. Abantu abaningi bazama ukushintsha imiphumela, basebenza kanzima, bayagcina imali, bayaya emakilasini. Kodwa abashintshi isizathu. Isizathu siphakathi. Ngifunde izinto, ngizwile izingoma, ngibukele izinkulumo. Nganezincwadi zonke. Kodwa akukho lutho oluye lwashintsha ngokuqonda ukuthi yini ingqondo nokuthi iyayilandela kanjani iqiniso lami. Angikhulumi ngento yokomoya noma engavamile. Ngikhuluma nge-neuroscience, ngokuqeqeshwa kwengqondo engaphansi, ngezindlela zengqondo. Uyazi ukuthi, ngokocwaningo lwe-University of Harvard, ngaphezu kwe-95% kwezinqumo esizithatha nsuku zonke ziyizenzo zokuzenzakalela. Ziphethwe yizindlela zengqondo ezingaziwa. Okusho ukuthi, ukuphila kwakho akuqondwa yilokho okukufunayo ngokuzithandela, kodwa yi-system ebekwe kuwe eminyakeni eminingi, ngokuvamile kusukela ubuntwaneni. Yingakho abantu abahlakaniphile kakhulu behlala benenkinga yezimali, abajabule, abakhungathekile. Ulwazi ngaphandle kokuguquka kwengqondo luwumthwalo olukhulu. Ukuqala kokuguquka kwenzeka lapho uqala ukwazi ukuthi, kungani ngihlala ngibhekene nezinkinga ezifanayo zezimali, ngisho noma ngizama ukushintsha? Kungani ubuhlobo bami buqhubeka ngendlela efanayo, ngisho noma ngabantu abahlukene? Kungani, ngaphakathi, ngizizwa sengathi into ethile iyangivikela ekukhuleni, ngisho noma konke kubukeka kuhle? Le mibuzo ingaba buhlungu. Kodwa yona yevula indlela yokuguquka. Futhi ngikubonile lokhu ngamehlo ami.
Ngikhumbula isikhathi lapho ngangisebenza kanzima, ngangisebenza amahora amaningi, kodwa i-akhawunti yami yasebhange yayihlala incipha. Kwaze kwaba yilanga elilodwa, ngayishiya yonke into. Ngahlala ngithule, nginephepha nombhali esandleni sami, ngaqala ukubhala, yini engikukholelwa ngemali? Yini engifundiswe ngempumelelo? Yini engizizwa ngayo ngicabanga ngokuphumelela? Izimpendulo zangimangaza. Zangikhulula. Bheka kahle, ingqondo akuyona into oyicabangayo kuphela. Yilokho ozizwa kukuyiqiniso. Uma ngaphakathi kukhona iqiniso elibi ngokuphila, ngemali, ngawe, lokho kuzoqhubeka kubonakala kwaze kwaba yilapho uguqula lelo hlelo. Ngingathanda ukufanisa ne-thermostat. Ungavula iwindi, uvule umoya, ufake uqhekeza ekhaya, kodwa uma i-thermostat ihlelwe ku-22 degrees, ngokushesha kuphela ukushisa kuya kwindawo efanayo. Ingqondo iyi-thermostat. Futhi uma ungayishintshi, ukuphila kwakho kuzophinde kuye kulokho zinga. Ufuna isibonelo esiqinile nesinamandla? U-Oprah Winfrey wazalelwa ebumpofu obukhulu, wadlwengulwa, wahlukumezeka, wanqatshelwa. Kodwa ngolunye usuku washintsha lokho ayekukholelwa ngaye. Wandise ingqondo yakhe, futhi namuhla ungomunye wabasekeli abaqine abacebile emhlabeni. Akashintshanga izinto ezimzungezile kuqala. Washintsha izinto ezaphakathi. Yingakho ngithi, uzoqala ukushintsha ukuphila kwakho uma usuthukise ingqondo yakho. Hayi uma unemali eningi. Hayi uma uhulumeni ephumelela. Hayi uma othile ekusize. Kodwa lapho unquma ukubona ngaphezu kwalokho okukholelwa kukho. Ukuthuthuka kuqala ngesinyathelo esilula, yeka ukwamukela njengeqiniso lokho owake wakukholelwa. Nika isikhathi namuhla. Bhala ephepheni lokho okukholelwa ngemali, uthando, impumelelo, wena. Ubuze, lokhu iqiniso noma into ephindaphindwe kimi kwaze kwaba yilapho ngikholelwa? Impendulo ingase ingabi khona ngokushesha. Kodwa lapho ifika iyoqala ukushintsha yonke into. Awukhona nje umzimba. Awukhona nje ingqondo. Uyingqondo one-intellecto uhlala emzimbeni. Ngizwile lokhu okokuqala kumuntu omdala eseminarini, futhi lokho kwangimela. Hayi ngenxa yomthelela walawo mazwi, kodwa ngoba ngaphakathi ngangikwazi ukuthi iqiniso. Inkinga ukuthi akekho owake wangichazela ngale ndlela. Abantu abaningi baphila behlukanisiwe. Bacabanga into enye, bazizwa enye, futhi benze into ehlukile ngokuphelele. Bese abakwazi ukuthi kungani ukuphila akukhulisile, kungani izinto zibonakala zingabe zilungile, kungani kukhona imizwa yokuphuma, yokungaxhunyi, ngisho noma konke kulungile ngaphandle. Uke wabona lokho? Uke wazizwa kanjalo? Lokhu kungalingani ngaphakathi yilokho okusemuva kwezinto eziningi ezihlulekile, izinto ezikhungathekisayo ngisho nezifo. Abantu bavuka ekuseni futhi basebahlangene, baceba ukushiya umsebenzi, kodwa besaba. Bafuna ukuqala ibhizinisi, kodwa bahlala bemile. Bafuna ukushintsha, kodwa benze njengokuziphela. Uyazi ukuthi kungani? Ngoba abakuqondi ukwakheka kwalokho abayikho. Abazange bafundiswe ukuhlanganisa ingqondo, umzimba nomoya. Ingqondo yanda lapho uqonda ukuthi udinga ukuhlanganisa lezi zilingana ezintathu. Ukucabanga kwakho kuveza isithombe. Isimo sakho sinikeza impilo lelo sithombe. Futhi umzimba wakho uqala umsebenzi oguqula isithombe sibe yi-result. Kodwa uma lezi zintathu azilingani, yini eyenzekayo? Akukho lutho oluqhubeka. Mangaki amahora ufake isithombe sokuthile esikhulu kodwa uvaleleke lapho uqala ukwenza? Mangaki amahora umzimba wakho unqabile lokho engqondo yakho eyikufunayo? Noma okubi kakhulu, mangaki amahora uzizwe unomdlandla ngombono, kodwa izinsuku ezimbalwa kamuva lo mbono ushabalale njengokungathi uphephe. Ngoba umoya wakho, lokho okuthandayo ukukhula, ukudala, akulaleli. Umsindo wokwesaba, ukungabaza, ukungabethembi, ukuhluleka, kuphelile ukuqonda kwakho. Ngaphandle kwalokhu ukulalela, uqhuba kuphela ingxenye yakho. Noma awenzi. Yilokhu engikubonile iminyaka eminingi. Ngaphandle, ngangibonakala ngihamba kahle.
Ngangikhuluma ngempumelelo, ngifundisa ngokuguquka, ngisiza abantu. Kodwa kwakukhona izikhathi lapho into ethile ngaphakathi kimi yayithi, awuxhumekile. Ngabona ukuthi naphezu kwempumelelo ngaphandle, kwakukhona ukungqubuzana ngaphakathi. Ngangicabanga ngokukhula, kodwa ngizizwa nginokumelana. Futhi izikhathi eziningi, umzimba wami wawungalandeli. Kwakunjengokungathi kunokucima okungabonakali. Ukucima okuphelile kuphela lapho ngihlanganisa ukucabanga, imizwa nokuziphatha. Lokhu yingoqo. Angikhulumi ngokuziphatha. Ngikhuluma ngokulingana ngaphakathi. Uma lokhu kubonakala kuyinto engabonakali, ake ngikulethe ekuphileni kwakho. Cabanga ngomuntu ozama ukulahlekelwa isisindo. Uqamba umgomo, ulahlekelwe isisindo. Lokhu yikukhathazeka. Kodwa uzizwa njani? Ukukhungatheka. Ukukhathala nje ngokucabanga ngomzamo. Umsindo uzizwa yimizwa, futhi ngokwemvelo, uqhubeka ehamba ngokusekelwe ehlelweni elidala. Uthi ufuna ukushintsha, kodwa ingqondo nomzimba wakhe abalilingani. I-result? Uyeka. Manje cabanga ngesibonelo esiphikisayo. UMichael Phelps, omdala wezemidlalo, akagcinanga khona nje ngoba wayeseqeqesha kakhulu. Wayebona yonke into ezinzile ekuphumeleleni ngaphambi kokubhukuda, futhi umzimba wakhe wawulandela lokho okwakusebenza phakathi kwengqondo nomoya wakhe. Kwakuyinto yendalo. Wayebhukuda ngomzimba, kodwa enqoba ngengqondo. Yilo lonke amandla okuqonda ukuthi uphila kwezilingana ezintathu. Akuyi kusebenza ngomzimba kuphela. Akuyi kufuna ukushintsha ukuphila ngokucacile, kodwa ngokwesaba. Akuyi kuthi uyenqabe umoya, owungxenye enamandla kunazo zonke zokuba nguwe. Futhi kukhona into engase kungabi yona othile owake wakuxelela, uma uphila nje endaweni yomzimba, yonke into ibonakala ilindele. Ulwa ukuthola imali, ulwa ukugcina ubuhlobo, ulwa ukujabula. Kodwa uma ufinyelela engqondweni yomoya, lapho uqonda ukuthi ungaphezu kwalo mzimba, ukuthi kukhona ubuhlakani obungapheli ngaphakathi kwakho, izinto ziguquka. Uke wazibuza ukuthi kungani abantu abanye babonakala bephila ngokukhululeka, ngisho noma bebhekene nezinselele? Ngoba bafunde ukuhlanganisa izilingana zabo. Bacabanga, bazizwa futhi benze into efanayo. Futhi ngifuna ucabange nami manje, yini oyenzayo namuhla ephikisana nalokho ozizwayo? Yiziphi izenzo oziye wazithatha ezingameleli ukuthi ubani ngempela? Mangaki inqumo uziye wayidelela ngoba ulinded isibonakaliso, uma eqinisweni isibonakaliso sikithi? Lapho uhlanganisa ukucabanga, imizwa nesenzo. Ukwesaba kuncipha. Ukuqonda kuya kwanda. Futhi imiphumela iba yinto engenakugwedlwa. Kodwa konke kuqala ngokukhula kwengqondo. Ngokuqonda okujulile ukuthi awukho lapha ukuze uphile. Ulapha ukuze ubonise okukhulu ngaphakathi kwakho. Futhi kungenzeka kuphela ukwenza lokho lapho uphila ngokuzinza nawe. Yima isikhashana manje. Phakama. Futhi uzibonele, yini engiyifunayo ngempela? Ngizwa lokhu njengeqiniso noma njengofisa olude? Izenzo zami zilingana nolokho ngikufunayo noma zikude nami? Lokhu kuzihlola, uma kwenziwa ngobuqotho, kungaba uqalo lokuphila okusha. Futhi mhlawumbe, okokuqala lapho uphila ngempela ngokuthi wazalelwa ukuba ubani. Kukho amandla angabonakali aphethe zonke izinqumo zakho, amasiko akho, izenzo zakho. Futhi akuyona inhlanhla. Umphumela. Ukuhlelwa kwengqondo okujulile, kudala, kuthule, kodwa kunamandla ngokwanele ukubusheka zonke izici zokuphila kwakho ngaphandle kokuthi uqaphele. Kwakuyilapho nje ngiqonda ukuthi yini iparadigm, ukuthi izinto zaqala ukubambisana nami. Kuze kube yilapho, ngangizizwa sengathi ngiboshwe esihogweni engingakwazi ukusishiya. Isihogweni lapho, ngisho noma ngifunda, ngizama, ngihlela imiphumela ayishintshi. Kwakunjengokungathi into ethile iyangibuyisela emuva, njalo lapho ngizama ukukhula. Ngitholile ukuthi iparadigm yiyona iqoqo lemikholelwa, amasiko nezenzo ezibekwe obuchopho bami kusukela ngisemncane. Futhi ngokuvamila, lama paradigm ayengewami.
Kwakuyabazali bami, esikoleni, ethonweni, enkolweni, emphakathini. Mhlawumbe ukhulile uzwa imisho enjengale, imali ingcolile. Ocebile akayi ezulwini. Fundela, sebenza kanzima, uphumule unemusa. Le mikhombandlela ayibonakali njengemizwa kuphela. Yayibonakala iyisiqiniseko esikhulu. Futhi uyalwamukela leli qiniso ngaphandle kokubuza. Kodwa ngiyakubuza manje kukusize, kukukhulule, noma kukubeke nje ebhokisini olungabonakali obungalwazi. Ngikubonile lokhu. Ngangihlala ngiphinda ngithi ngifuna ukuthola okuningi, ukukhula, ukukhonza abantu abaningi. Kodwa ngisho nakho konke lokhu okucabanga okunengqondo, imiphumela yami ayilandeli. Kwakukhungathekisa. Futhi kwakuyilapho ngabona ukuthi akusile ukufuna ukushintsha. Ngaqala ukucubungula iparadigm yami. Ngoba iparadigm iyindlela yokuqhuba. Ungase uthathe umqondo ngezandla, kodwa uma ungashintshi indlela yekisi yangaphakathi, uzoqhubeka ubuya endaweni efanayo. Futhi mhlawumbe uyaphila lokho manje. Wenza amaqhinga amangalisayo, ujabula izinsuku ezimbalwa, uqala ukushintsha. Kepha into ethile iyenzeka. Uziphonsa phansi. Ulahlekelwe isikhundla. Uhluleka. Uyeka. Bese uqala konke kwakhona. Lo mgomo awuyona icala lakho. Iparadigm esebenza. Isebenza kusuka embonini yakho engaphansi, ehluke engqondweni yokwazi, ayazi ukuhlukanisa lokho okuyiqiniso nokucabanga. Futhi okubaluleke kakhulu, ayikwenqabi lutho. Okusho ukuthi konke okwamukelwe embonini yakho engaphansi eminyakeni eminingi, kuyilapho kuyakwakha iqiniso lakho kulomzuzu, ngisho noma kungasakwenzi lutho. Uyazi, ngahlangana nomuntu owayengithile, ngingathanda ukushintsha ukuphila kwami, kodwa njalo lapho ngiqala ukwenza into entsha, kubonakala sengathi konke kuphumelele. Ngambheka emehlweni futhi ngathi, awuhlulwa. Ubuyela nje ehlelweni elidala. Waqala ukukhala. Ngoba yilokho okwakwenzeka. Wazizwa sengathi akunandaba kangakanani wayehlala ebuyela emuva. Lokhu kwangikhumbuza lapho ngithola ukuthi ngihamba njengokungathi nginomkhawulo. Ngangizivumela ukuthola imali kuze kube yilapho, ngokungazi, ngiqala ukubhidliza konke. Ngangizibuza, kungani lokhu kwenzeka kimi? Ngingesaba impumelelo yini? Ngikufanele yini lokhu? Impendulo yayikuyiparadigm. Futhi akuyona mina kuphela ngithi lokhu. Ipsychology yamuva yamukela ukuthi ngaphezu kwe-ninethi yokuziphatha kwethu iyizenzo zokuzenzakalela, okusho ukuthi akwaziwa. Ipsychologist uGerald Zaltman wase-Harvard uthe ingxenye enkulu yezinqumo zabantu ithathwe ngaphandle kokuthi umuntu aqonde ngokuqonda. Lokhu kuqinisekisa lokho engikukhulume eminyakeni eminingi, lokho okuqondisa ukuphila kwakho akuyona into oyicabangayo ngokuzithandela, yilokho okubhalwe embonini yakho engaphansi. Futhi okubi kakhulu, iparadigm iphinda iphazamise indlela ozibona ngayo. Sawubona bafana bakithi. Nizwe lokhu, kukhona abantu abazokutshela ukuthi awukwazi, awuzalelwanga lokho, awunalo ikhono, awunalo isikhathi, imali noma amandla. Kodwa konke lokhu kuyisiqalo nje esingalungile. Uthi kungani abantu abanengqondo abaningi behluleka noma benazo zonke izinto? Kungenxa yokuthi abazange bashintshe indlela ababona ngayo izinto. Cabanga ngoJim Carrey, wadedela emathendeni ngaphambi kokuba aphumelele, kodwa wayenzani phakathi kwesikhathi esinzima? Wayebhala ama-check ezigidi zedola. Wayekubona ngeso lengqondo, wayekuzwa, wayekukholwa. Washintsha indlela ayibona ngayo okukwaziyo. Ngakolunye uhlangothi, uMike Tyson, owayengumdlali weboxing omuhle kakhulu, waba nezigidi, wadumile emhlabeni wonke, kodwa indlela yakhe yokubona izinto ayishintshanga. Lokho akukholwayo ngaye kwamholela ekubhujisweni kwakhe, izidakamizwa, uvalelwe ejele, uhlupheka ngokwezimali. Konke lokhu kungenxa yokuthi, naphezu kokuthi wayephila impilo enhle ngaphandle, ngaphakathi kwakusekhona ubuhlungu, ukukhathazeka nokungahambi kahle. Ngakho-ke ngithi, indlela yokubona izinto inamandla kakhulu kunokucabanga okuhle. Ungaba nezenzo ezinhle, umqondo omuhle, uhlelo oluhle,
Kodwa uma indlela yokubona izinto ingalungile, yonke into izohluleka. Ukuphenduka kweqiniso akuqali ngamandla, kuqala ngokushintsha indlela yokubona izinto. Qala ngokubona okuhleli engqondweni yakho njalo. Namuhla ngincoma okuthile okulula. Bhala izinto ozizwile usencane ngemali, impumelelo, uthando, nomsebenzi. Bese uzibuza, lokhu kungikhulula yini noma kungibopha? Uma kukubopha, kuyisikhathi sokususa leyo miqondo. Ungakwazi ukukwenza lokho ngoba awuyena lokho abakufundise khona. Uyilokho ofuna ukuba khona. Ukuqonda lokhu kuqala khona inkululeko yangempela. Konke emhlabeni kuyashaya, konke amandla. Kuhlanganise nawe, imicabango yakho, nemali ofuna ukuyithola. Iqiniso elikhulu, eliqondwa abambalwa, eliphendula impilo yabantu, yikuthi amandla akho anquma okukhethayo, futhi lawo mandla aqondwa yingqondo yakho. Indlela okubona ngayo izinto nsuku zonke yenza amandla akho, imagnethi engapheli, elingaphephi, ekhetha okuhambisana nayo. Ngingakhumbula lapho ngiqala ukufunda le mfundo. Ngingake ngafunda nge-law of attraction, ukucabanga okuhle, ukubona ikusasa elihle, kodwa imiphumela yayingafiki. Kwaba yilapho umuntu ongikhulu angitshela wathi, Bob, awuthengeli okufunayo, uthenga okunguwe. Kwangena ngokujulile, ngoba ngangikwazi. Ngangizama ukubonakala ngiphumelele, kodwa ngaphakathi kwakungekho lutho. Ngangithi amazwi okuchuma, kodwa ngangisesaba. Izulu aliphenduli amazwi, liphendula imizwelo. Amala akho awukona okuqalayo noma okuqediwe, akuyisiphindaphindi sokuhleli engqondweni yakho engabonakali. Uma lokho okuhleli engqondweni yakho kuyihluleka, ukungakwazi, ukwesaba kungakhathaliseki ukuthi ufunani, lawo mandla azoqhubeka ekhetha izimo, abantu, nethuba elivumelana nalokho. Uke wabona umuntu onakho konke okudingekayo ukuba aphumelele, kodwa ahlale eziqeda? Uke wabona abantu abaphila ngezimo eziphindaphindayo? Bayaphucula, bathuthuka, bese konke kuwohloka. Akukhona inhlanhla, kuwumphumela wamandla abo. Ukucabanga okuhleli engqondweni kubasusa ekhaya, amandla abo awasekeli okusha, ngakho-ke okusha akuhlali. Kungakho abaningi behlazeka ngokuzama ukukhuluma, ukubona ngeso lengqondo, nezindlela zokukhuthaza. Bacabanga ukuthi azisebenzi. Kodwa iqiniso yikuthi abazange bashintshe imizwelo yabo yangaphakathi. Uma ungashintshi indlela yokubona izinto, awuyi kuqala amandla akho. Uma ungaqali amandla akho, awuyi kuqala. Ngingake ngabhekana nalokhu. Kwakukhona izinsuku lapho ngangenza konke kahle. Ngangivuka ekuseni, ngafunda, ngabhala imigomo yami, ngaphinda amazwi. Kodwa ngangisesaba ukuhluleka. Futhi leso saba, noma singakanani, sasinamandla kakhulu kunanoma yiliphi igama elihle. Kwaba yilapho ngiyeka ukulawula izinto ezingaphandle ngaqala ukushintsha okuhleli engqondweni yami. Ngaqala ukubona, ukuzwa, nokukholwa ngempela ngingumuntu omusha. Futhi yilapho konke kwaqala ukushintsha, kusuka ngaphakathi. Umzimba uyithuluzi, indlela amandla akho abonakala ngayo. Kodwa umsuka uhlale engqondweni. Umzimba usebenza ngamandla aqondiswa yingqondo. Uma lawo mandla ashintsha, izenzo zishintsha. Izinqumo zishintsha. Imiphumela ishintsha. Akuyona into yesiqiniseko, kuyisayensi. I-physics quantum ibonisile ukuthi umuntu obona uthonya into abonayo. Imolekyuli zihlangana ngendlela ehlukile kuye ngokulindela komuntu obona nengqondo yakhe. Lokhu kusho ukuthi indlela okubona ngayo izwe iyashintsha izwe oliphilayo. Kodwa ukubona ngokuhlukile, kufanele uzwe ngokuhlukile. Ukuba uzwe ngokuhlukile, kufanele ushintshe amandla akho. Futhi amandla akho awasohlukanisi. Ungaqamba amanga uthi konke kulungile, kodwa amandla akho awasohlukanisi. Izulu aliphenduli lokho okushoyo, liphendula lokho okukhiphayo. Cabanga ngomuntu ohlale ezungezwe amathuba, othola izinto ezinhle, ngaphandle kwamandla. Manje cabanga ngomuntu ophila ekuhluphekeni, izinselele, nezinkinga. Umehluko, cishe njalo, awukona amandla, kuyamandla abo, indlela ababona ngayo izinto. Lokhu kungikhumbuza owesifazane engimbonile ekuqeqeshweni.
Uthi ufuna impumelelo, ukuchuma nokuchuma. Kodwa njalo lapho othile ethola into yomuntu, wayebuhlungu, wayegxeka noma wayengathembi. Ngambaza, ucabanga kanjani ukuthola into oyilahlayo empilweni yabanye? Wathula. Lapho waqonda ukuthi into eyivikela kwakukwazi okuncane, kwakungabi namandla okungalungile. Uma amandla akho kuyibusiso, uthando, intokozo, uba yimagnethi ezimweni ezihambisana nalawa mazwe. Kodwa uma usekwesabeni, ukudabukiswa, icala, uzothola yini? Kulula. Ngakho-ke ngikumema ukuthi uzame okuthile, izinsuku ezisikhombisa, khetha amandla athile ekuseni. Kungabe kungukuthula, intokozo, ukujabula. Uma uvuka, kuphefumula ukhulu, uzwe le mizwelo. Ziphathe njengokungathi ziyiqiniso. Phendula izinselele njengokungathi le mizwelo ikukhomba. Bese uqaphela lokho okushintshayo. Ngoba kuzoshintsha. Ungathoshi amandla ahlala njalo. Amala aphezulu angashintsha amandla akho, ubuhlobo bakho, impilo yakho, nemali yakho. Yashintsha indlela yokubona izinto. Uma indlela yokubona izinto ishintsha, iqiniso lashintsha. Khumbula, awuthengeli okufunayo, uthenga okukhiphayo. Futhi amandla ahlale elandela umqondo. Awushintshi impilo ngokuzama ukushintsha impilo, ushintsha impilo ngokushintsha ingqondo yakho. Izwe langaphandle liyisigqabhuko. Uma indlela yokubona izinto ingashintshi, ukuphindaphinda kuyaqhubeka. Uma uqonda lokhu, uyayeka ukulwa nemivutho, uqale ukushintsha imbangela. Uma lokhu kukuthinte, uma kukhanya bese ulungile ukunyuka. Ividiyo elandelayo isikhombisa ngokuningi kule ndlela. Chofoza kuyo uze nami, ngoba izokwandisa indlela yokubona izinto futhi ikusize ukuba ube ngcono kunalokho osikho manje. Ngiyabonga kakhulu ngokuba lapha nami. Ngilindele kuvidiyo elandelayo.